Kuraba ingangaka iwarare athunga ngasifosana yona. Masilala yena makangathi ukuthi uqedile ngeze ngisamkhona ngisena njalo. #umkhanyo ngowakho. Ivulekile iveke ngomvulo bheke. Akwande are. Kunjani? Khona ari kunjani? Awakamnandi. Yilo kuhle iphela veke? Ya iphela veke ikhambe kamnandi are. Neyakhe ikhambe kamnandi. Ya ikhambe kamnandi. Kuba indicate vele ukuthi iphela veke ikhambe kamnandi umqale. Ngiyaza ngisho. Manje ngifuna ukubona ukuthi nangiphelelako nje kuba njani ne? No idlule kamnandi bheke siyathokoza. Kunevulavala namhlanje ngithe nokho sengikhe ngigange yabona. Ngoba ke okhunye ngikwazi ukuthi vele ukuthi ngikubambe wona vele kuzoba nzima. So kufanele ngizame ukusebenzisa ezinye indwana ezinye ezikude. Walinga ukhambe njani ke? Ngoba kulevulavala lekuhle ngifuna ukuzwa ukuthi nizongiphendula njani nangintshela into engibe ngintshela yona le yabona. So kuhle la bengitargethe i-management nawe noNelza. Yeah. So uNelza usindile ngoba nazangaphendula umtato. Yeah. Ke abaphathi ke nabangithumela i-message ukuthi ke ma-meeting lethi. Yeah, so ke nginibambe nabo bathathu. Ngazi. Usibambe. Yeah. Usibambe. Angazi abanye senjoma. No mina into ebengiyifuna le ngiyitholile. Kimi. Yeah. Mina bengifuna lokho ebengifuna phela reaction. Abayisindwe enkulu nje ukuthi ngikutshela lokho uzokuthini. Uthobile la ngimtshela khona uzokuthini. Umso lokho engimtshela khona ukuthi uzokuthini. So umunye nomunye beyakhuluma yakhe. Ngiyakhanuka nje ukuzwa ukuthi batheni abanye. Usitshela into efana kwaso? Yeah, ngintshela into efana. Alala. Ngibone ku TikTok into le yenziwa nguNatasha Thahani. Manje ngathi ke ngizwe ke nini ukuthi nanginenza kona nizokwenza mina. No uzwile ukuthi senza. Asiyivuli iveke. Ngiyakuvula. Hey Ari. Hey Tobza. Yebo. Unjani? Shaphu njani? Nami ngishapha. Ngisho umoya muphasi manazi. Angikho right emoyeni. Why? Nginento engihlukumezayo man. Uhlunyezwa yini Ari? Ngikhumbula uMandela. Ayi. Eyo. Ziyaku picture ke nje. Ke ngimuzwe. Are. Info. Yebo. Uyangizwa? Ngiyakuzwa kunjani? Ya sharp man. Sure. Angiboni ngizokuzaza namhlanje. Ngikuzwa nginje nawukhuluma iphimbo lakho wenzenjani umkhuhlane lokuqinela? Akusimgomane ayi voice yami ebhlungu yo. Kwenza njani? Moya muphasi mfo. Ayi. Kwenza njani? Angazi awuzongijaja mfo. Ngijajela. Ngikhumbula uMandela mfo. Asungishanyela la Arias. Asungishanyela. Uqoqa abantu ongavula ngawe nje uzothulela mina uJohn. Yeah. Ngiyangakele ikizwa Yeah. Awu wena mina ngithi ubethe umkhuhlane uyakhula ngithi bayarazi ukizwa ukuthi bara madoda sekwenze njani. Pramso? Arifuna? Yebo ngizwa Pramso. Yawuzwa. Awusibhizi? Ngazi ukubhubhe bani? Awayithi kubhubhe bani? Mhlambe ngithi nakufuna wena nje. Manje kuna something serious. Ya nomsobe ngidinga manje umuntu engakhuluma naye yabona. Okay. Ya angisi right man Pramson. So ngifuna like emoyeni nje. Unekinga? Okay. Ya nginenkinga Pramson man. Angazi so ngahona ukukhuluma nawe. Nje? Ya nje ngoba angicabanga phela nokuya emsebenzini. Asekule idimusi nje? No Thobile sengimtshelile. Wosekamtholile umuntu? Ngimtholile. Okay. So angazi unesikhathi nyana. Ungadlali ngami man, ngifuna ukudlala phela nje. Ngidlala imsoni. Okay. Esengijuna isikhathi? Ya ngikesibona nginento yengenza mara ngeke ngikuphi isikhathi ke ngikuzwe ngithusa. I know Pramson ngikhumbula uMandela. Kwenzani? Ngikhumbula uMandela. uMandela kubani? uMandela. Yarvuna uMandela uyamazi? Ngiyamazi ngithi be president ethu. So ngimkhumbulile umoya muphasi. That's why ngayemsebenzini ngoba ukhumbula uMandela. Hayi wena manje ikinga into le. Ikinga mso ngithi ngimkhumbulile. Yarvuna ungalisa abantu bekhenu bonke abafako. Basho ukhumbula uMandela umuntu ongasihlobo sakho. Yo. Uhlekani?
sibuya nawe.